Izwi lomzansi 98.0 the difference. Kunjalo impela mlaleli mase kushaya lesi sikhathi kusuke kuyisona isikhathi sethu lesi la kusuke sikhuluma khona indaba ezithinta umthetho kuphela. Uhlelo nobani umpumulelo kazikalala kanti sisezweni lomzansi 98.0 FM la sithi khona ulwesibili lobulungiswa ulwesibili lomthetho abanye bathi ulwesibili labantu thina sithi woza sokhuluma nawe sizwe ukuthi indaba ehamba phambili kulesonto elidlulile noma kulezi ezoqala ikakhulukazi ezithinta umthetho sithini asigcini lapho sibe sesikunikeza nolunye ulwazi ukwazi ukuthi ulusebenzise intweni isuke ithinta wena noyisebenzisayo ngoba siyazi ukuthi umthetho usukuthinta yonke into esukikhona. Sibonga kakhulu kumxo nabesifunyela indaba sifunyela isport na ku traffic ukuyona sisizayo ukuthi usuku lethu lukwazi ukuthi lihambe ngohlelo singayithuli seneyihibe ekseni. Ngiphetheni mina namhlanje naku engifuna sikwenze ngifuna ukucompensate for lezi insuku kade singekho mhlambe live ngazo bese ngithi ake siqhubeke na open line sesishaya ukugcina kuApril next week sibe seshaya itopic ezobe sibhekele wena nezokwazi ukuthi ulwazi ulithole khona olunzulu agcinike lapho usukwazi ukuthi nala makufona khona abantu kube khona uzokwazi ukuthi ucoshe izinto zakho zihambe ngohlelo. Kodwa nake nginako mina cala lika Ismakhashule former secretary general we-ANC liphindele enkantolo izolo bekufanele iqala itrial yangaqala kwathiwa cha bacela ukuthi ayihlehliswe isizathu saloko bathe kukhona omunye futhi uphinde waboshwa US former secretary wakhe ngiyacabanga bazom extradite babumbuyisele la eNingizimu Afrika ukuze azobhekana necala lakhe lika Senzomeyiwa nakhona futhi lingenile izolo liqala after ibreak ethanda ukuthi ibe yinde la kusaqhubeka khona ukuthola ukuthi ubufakazi buthini istate kanjalo esisakhona. Uyamkhumbula umnumzane uWayne Dijeka noma Diyeka owabanjwa esole ngokubulala unkosikazi wakhe ngale eDoti ngenindaba izolo zokuthi cha engathi uyibulele engakabhikanike nokho namacala akhe abanye kade besenkantolo izolo amaqembu amancane IEC nakhona ethi cha ukusluda kwethu akuhambanga ngohlelo sicela wena nkantolo uze kuthina abanye bayavuma ukuthi awu ngeke senze iphutha kodwa ke nisizwele indaba lingasekhona ushwele la kulonke le process esikhuluma ngayo. Zona zonke lezinye zeindaba esizokwazi ukuthi sibheke lezi ngokuhamba kwesikhathi from 8 up until uze kushaw 9. Wena mawufuna ukuqhubeka noma uzo ubeke lokho udaba uvumelekile ukuthi wenze njalo enza kanje. Sithinta njengamanje sishayela ucingo ku-060 480 7164 060 480 7164 no WhatsApp ukhona njalo 0638208448 0638208448 send a voice note noma i-message uzokwazi ukuthi usithole. Ungagcini lapho TikTok sikhona ngiyababona nje bakhona maningi Facebook nakhona uzokwazi ukuthi usithole sikhulume nawe sibone ukuthi kuphi la ungasizakala khona. Lalela izingxoxo nsuku zonke kuyizwi lomzansi FM. Mhlamba ke ngiqale ngala khona izinto zethu zohamba ngohlelo. Sezweni sawubona? Okay, ake ngiyazi ukuthi uzophinda phone. Ake sibheke ngala so WhatsApp sibone ukuthi basiphatheleni. Uthe sawubona Khuzeni ngicela ukubuza ukuthi i-letter of demand ya expire yini okuwena ukuthi uyanini ku sheriff. Okwesibili ngicela ukubuza ukuthi lolu hlelo iX-Repo oludlala ku Moja Love ngabe nabo bayiyona yena ama-sheriff ngoba ngiyaye ngibone besebenzisa ama letter of demand abamangali ukuze bathole izinto zabo. Ngiyabonga King. I-letter of demand sekuyiletha nje esho ukuthi cha ngifuna ungibuyisele izinto zami. U-action kwayo kudepende sekutheni uyile yini enkantolo waphuma i-order yasenkantolo esho ukuthi izinto ayikwazi ukuthi ibuye. Ake ngiye kule mbuzo wakho wesibili mhlambe kuzophenduleka kanconywana. Lolu hlelo ngikholelwa yize noma ngingenayo information ephelele ngalo ngikholelwa ukuthi by the time sebeya khona udaba lisuke selibuye even nasenkantolo seyikhona iorder in favor of lo muntu abazomcollectela impahla bengacollectelwa usheriff kodwa bese bethi sifuna ukuthi siyicollectele thina. So ngokomthetho basuke sebecovered ngoba bafuna ukwenza into ezobafaka enkingeni ngokuthi baye khona icourt order ikhona engakubona iwarrant of execution ikhona sekusele ukuthi ak effect lo warrant of execution kuphela and then kube sebeqedile. So yikuthola ukuthi engathi abantu abakwazi ukula kakhulu nabo ngoba isuke ikhona iorder kwavele bagunyazayo ukuthi abenze ngalendlela bekufayela ngabe benza ngayo. Ngithemba ukuthi uphendulekile. Sezweni sawubona Khuze niyaphila baba? siyaphila. Great kakhulu iflow yakho.
iqembu skis ngiyaxolisa iqembu elibusa izwe elithole amandla okubusa izwe amandla angango 2/3 majority kuthiwa linamandla okushintsha i-constitution. Yes, Ngicabanga ukuthi ke i-constitution iphethe even ne-legislature an entire legislature. Bese ke ngenxa yamandla alo sile ishintsha ki-legislature ayisabi i-Roman Dutch isiba yenye into nje edesignwe for ke ukuserve ama-purposes angaleso sikhathi sokubusa kwalelo qembu. Umbuzo uthi bonke abaphethe i-profession yangokomthetho kwenzakalani kubona uma kuwukuthi izwe alisabuswa leli lase South Africa to be precise alisabuswa i-legislature yakhona ayiseyona i-Roman Dutch isiyenye into. Is it ma-professions abaya forfeiter noma kuyabaphoqa ukuthi bandize bathi flee the country baye kwamanye amazwe asabuswa ngokwe-Roman Dutch law ukuze ezokwazi ukuthi baqhubeke noku-exercise ama-professions abo. Okay. Sibala abameli amajabu bonke nje abaphethe abagogode ngokwezomthetho abaphethe ama-qualifications. Okay. Yabo. Le ake sibe kanje mhlawumbe ake siqale ngayo Roman Dutch law. Yes, ngicela ukulalela emsakazweni ba. Kulungile mama. Ama traces ayo asakhona ngenxa yokuthi iwona umthetho owawukhona noma osetshenziswayo noma osetshenziswa. Yikuzothola ingekho legislation ekhuluma ngokuthi ukubulala noma imeda iyini, because ke kuthiwa common law comes from there. Now izinto ezifana njengomeda, theft, rape singaka-8 lokho sesikufake manje, those were all Roman Dutch law principles nemthetho wakhona obusetshenziswa. Kodwa kuthe with ukufika kwedemocracy ngo-1994 the number of legislations akade sekhona. I-legislation yakhona bese ithi mangabe khona umthetho enifuna ukuthi niwushaye nivumelekile ukuthi niwenze inqubo nje mangabe uhambisana nentando yeningi. That is where ke lama professions amaningi okhuluma ngawo fall into. Ake ngithathe yomthetho ngoba iyona engiyazi kangcono. Thina sine legal practice council ekuyona legislature ukuthi mangifuna ukusebenza njengomeli ngisebenza kanjani, ama qualifications amathini, if there's a restriction ukuthi fanele ngicharge malini, yonke leyo process ikhona nendlela ekufanele ngiyiphathe ngayo emphakathini. Now it then moves on ukuthi lo legal practice council ule legal practice act umthetho njalo, by the way, not linked to a Roman Dutch law, completely different, ekuyona esitshenayo ukuthi leyo process siyiphatha kanjani. So even if a new political dispensation would come in and say seshintsha umthetho sine constitutional democracy manje, whatever that the constitution says will noma parliament will say sekugcine kuyona, that will not change the legislation esuke khona unless they follow ama processes aleyo legislation. The extreme process yakhona would be if they come in and say even ngama legislation akade kunawo u2/3 uthi ngeke sisawa recognize at all, something I don't see happening ngoba into sokuyidinga ukuthi ayibe khona ezweni uzinzo and stability nanokuthi kube khona into standard ezokwazi ukuthi isebenze kona wonke umuntu, not only for the protection of the members of the public but also for the protection ye economy ukuthi singayitholi sisenkingi, njengoba usho ukuthi if they would all decide ukuthi let's now flee same siyokwamanye ama countries siyobona ukuthi sisebenza kanjani khona, kwenzakalani kwezempilo, sikwenzakalani kwezabameli, kwenzakalani all the things which are related to the process yakho. So yes, it's something that can happen, kodwa ama chances akhona ukuthi enzeke angathanda ukuthi akabe mancane. But what you must do, let's remove i-process of Roman Dutch nani siyibeke eceleni, because sesinikeziwe lamandla ukuthi sizenzele thina. Where we are failing, and I say we collectively, isekutheni after sesinikeziwe izinto ezifana njengalezo asakwazi ukuthi sisebenzise amandla aseparliament kulo 2/3 usukukhona to change these things khona zohamba ngendlela efana ngabe zihamba ngayo. We concentrate on other things rather than focusing esekutheni how do we make sure ukuthi umthetho eseningizimu Afrika ihambisana nathi. Ngithemba uphendulekile. Sizweni sawubona.
Mr. Zigalala kunjani? Ngiphile njani baba? Right, thanks very much. One day khona impendulo wangipha yona kule yama coalition ukuthi you bring numbers or percentage then mase kufomeka into coalition so that uzokwazi ukuthi ube nezwe. Sasikwesinye stage. Thanks very much for that. Yebo. Kuna lento yokukhohlisa abantu athi umuntu ngizoyihlanganisa nenhlangano ethize but engenawo ama numbers. I-question yami ya today ithi ayincike kulento yale okwathi uyiphendula. Angazi noma ngeliclip idom ngicela ungibekezelele nje ngoba sabantu bakini sithembele kunini. Sithanda ukuthi lo wakamnikathi uhlala eHammersdale. Bomnikathi. Okay, ithi into yami khona yini la kuphambana khona khona lento ye democracy ethi government of the people by the people for the people. Okusho ukuthi imajority inelungelo Mr. Zigalala lokuthi mhlawumbe lithathe ama decision based on izinto ezithize ngoba sibuswa ngokwentando yeningi. Ubaba Zigalala uyiqili siyamazi kodwa siyimajority sithi siyamthanda. Kune term ethi majority rule. So i-constitution yase South Africa izosiphikisa yini thina mesithanda ubaba Zigalala and iphambana phi nale oyishoyo njengamanje ukuthi kushuthi sikwi-democrat noma sikwi-democracy bese kuba no-constitution sikwi-constitutional democracy. So kuphambana phi lapho then uma sesiya kule ye-constitutional democracy ayizosuppressa yini thina as siyimajority mhlambe isisebenzisa ama-powers ayo abantu ababili ake ngithi nje babuzikalala mina nginemali yokunikeza ama-lawyers ikhona i-corruption we can't run away from that fact ngibribe abantu abathize abarepresenta i-case yami mina ngedwa then kodwa imajority ibingibona ukuthi ngirong. So le constitution yase South Africa ayisenzi yini ukuthi sigcine sibone kubulawa abantu ngoba abantu abaningi endaweni sisuke simazi umfana kaZikalala ukuthi uyisigebengu kodwa umfana kaZikalala mase siya ecourt afike ayiwini icase then abantu mase bayadinwa ba decide ukuthi no azivesane simbulale ngoba nezinkantolo ziyasenzela into yazo. Ngiqonde ukuthi ngiyafisa unginikeze iclarity ukuthi le ye-government of the people by the people for the people noma iyentando yeningi ihamba ifike phi kulo hulumeni wesikhathi ngoba it look like there is a lot of contradiction kwi-constitution yase South Africa. It depend ukuthi wena uthole abantu abayizo-interpreta kanjani ukuze uwin case not per se ukuthi ngoba ucorrect. Ngiyehla kanje ngelinye ilanga khona umfethu owangikhulisa nje owaye kwi-MK sasihlala naye senza yonke into ebusuku mesidebate sinaye uthi umfowethu how sure you are ukuthi lo black u-black ngoba mina ngithi white. Ngiyakoloza ngithi mina hayi u-black ngizango ngithi hayi bokushuthi ingqondo yakhe ayisebenza u-black uthi no ukuthatha block ngithi ngakufundisa uthi so uyabatrust line abantu abakufundisa ukuthi bakutshela into ecorrect noma cha. So into engayitshelwa uthi you can't guarantee ngento wayitshelwa awunayo ishow yayo. Same thing applies to i-constitution yase South Africa. It look like iBhayibheli uma ngikushaya ngempama ungisaba uzothi noJesu bamshaya ngempama waveza esinye isihlathi but uma ungangisabi uzophinda futhi uyongikhothela eBhayibhelini ukuthi uMoses wathi yini encwadini zaMoses kuthiwa isongezo. So i-constitution yase South Africa it look like ama-South Africans ane problem. It depend ukuthi ubani ogude kwi-debate more especially when it comes to lento yama-lawyers asuke kurepresentile ngaleso sikhathi. So i-clarity yami nje ibisimple ngiyaxolisa ukwanda bekuwukuthi kuphambana phi kule yokuthi thina salwela ukuthi sibe kwi-democracy but on the other side kubukeka sekuba nabantu abawu-400 abahlezi ePhalamende
okuyibona abathatha izinqumo abawenza even nama referendum babuzikalala whereby bezoconfirma kubantu ukuthi nithini for kunemithetho engineshoyo ukuthi mengenziwe ireferendum eSouth Africa abekho happy ngayo happy into yamadoda athandana ngobulili obufanayo noma i-sex same marriage abantu base South Africa abekho happy ngalozo zinto kodwa siphila kwedemocracy sicela asiqalelana ke mnikathi la ugcine khona. Okay, you see ufanele sihlukanise kabili. okay, you have umthetho which is based kwi constitution, so ayakutshena ama rules akhona ukuthi athini. And by the way, wena msebenzisi wama rules unikezwe ithuba noma unethuba lokuwashintsha as you go along. And then bese uzoba number 2 ni procedure noma ama tools ozowasebenzisa ukuze ukwazi ukuimplementa lama rules onikeze wona. Ake ngenze analogy eceleni, ngingakwenzela ukudla ngokubekela eceleni. Ushilo wena ukuthi ulambile, but mawungekuza ukudla wena lokho kudla still u remain ulambile. Despite the fact ukuthi I've made the food kukhona phambi kwakho, ithuluzi lokudla spoon sekukhona, but if ungak-implement wena ungakudli then sekuphelile ngeke. Okay, babuzikalala khona kuzoba lula angiphume khona nabanye bezokwazi ukungena. Lastly bengifisa ukuthola ukuthi are you agree with me mengizothi umthetho wase South Africa usiza kakhulu those aba financial stable? Sengizaphuma ke usuyongiphendulela. Ngilungile, it's ngiqale ngam. No, I wouldn't agree to that. If that was the case, kungabe asina legal aid. If that was the case, ngabe umuntu ongenayo ummeli akakwazi ukuthi access ama services. If that was the case, ngabe umuntu akakwazi ukuthi ayimela enkantolo afika ekhulumele, sometimes afika wena. I always make the example of a certain guy ase Newcastle, afanele ngilithole igama lakhe khona ngizokwenza example kahle ngaye ngim acknowledge. Wahamba wala ne-IEC namaqembu amanye abusayo bebanga ama-by-elections wawina with no attorney, no legal rep, no nothing. Eyikhulumela nje yena kuphela, eyibekela ama-facts ukuze kwazi ukuthi abonakala ukuthi. Kodwa wayenza into ebalulekile kule bengifuna ukukhuluma ngayo ekuqaleni, yokusebenzisa ama-tools at the appropriate time ukuze akwazi ukuthi afavor yena noma akwazi ukuthi asize yena ngokuhamba kwesikhathi. If kuwukuthi simthetho sinawo but we do not utilize it, that means ukuthi it's not inkinga yomthetho, inkinga yabantu abangafuni uku-exercise ama-rights abo namalungelo abo ukuze bakwazi ukuthi bathole abakufunayo. Anything esifunayo South Africa ukuze yenzeke kahle ngoba umthetho wakhona uyakuvumela lokho ingenzeka. Ithina abantu esuke ehlele emakhaya angilisebenzise legama noma limbi esuke sivilapho ukuze izinto zethu zikwazi ukuthi ihambe ngohlelo. If we have a problem emphakathini about a certain section abantu abasuke bekhona abangenzi kahle, sinilungile lokuvuka sihambe sithi cha police station engathani wenze kahle umsebenzi sicela ukuthi sinibambe accountable. Not only ukuthi sihambe kuthiwa siyobabhikishela, le into sifika down the line le ubhali letter u-escalate idlule iziyofika ku-ministry uhambe complain ku-IPD mengenzela ukuthi bathathu bayise enkantolo khona uzokwazi ukuthi uthole lento ekusuke kuthiwa uyayifuna, in as much as amanye formed formations engeke ngiwasho ngamagama ekwazi ukuthi akwenze lokho ayo set aside laws that have been passed by the majority of individuals. Number 2, we do not hold these people that we send to parliament accountable. 90% of the people engicabanga ukuthi mhlawumbe balilalele lolu hlelo bayavota, but mase bevotile ayikho iprocess abake bayibize babuze ama-political parties abawoyise eparliament ukuthi nize nithathe ithuba lokuthi nifuna ukwenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, nibuze kubani ukuthi thina sithanda ukuthi lezo zinto zibe kanjani. Noma ke kube ukuthi bayaparticipate kuma processes akhona ngaphakathi kuma political parties abo ukuze bakwazi ukuthi bakhulume izinto bakhulume ngazwili. Mangase ngibuze nje manje kuma manifesto of a number of political parties ukuthi i-consultation nama members inini la iye khona kwafike kwakhulunywa kwathiwa nicabanga ukuthi lento nisoyenza kanjani. Ungabona ukuthi bancane kangakanani abantu abazothi hayi mina ngangikhona ukukhulunywa ngeyethi political party, ngiyayazi manifesto ukuthi sifike kulo provision esifike kuyona ngoba kuthini. Elami mhlambe sesiyivala le topic ngathi i-constitution esinayo yinhle ngoba iyakwazi ukuthi sikwazi ukuthi siguquke ngendlela sifuna ukuguquka ngayo. La kubheda khona uma la ngingahambi khona kahle sekuthena abantu apply kubona le constitution ibona abangafuni ukuyisebenzisa khona uzokwazi ukuthi sizwe bona ngelinye ilanga.
anything can be done if the majority ithi iyayifuna. Singavuka kusasa sithi akekho umuntu ozofaka iskipa esimhlophe, wonke umuntu ufanele afake ikipa ezimnyama. No one is going to change that if kuukuthi iningi labantu livume lokho. Masingakusebenzisa ithini, will forever have a constitutional best, but singesiyisebenzise kahle. Asiphuthume seyindabeni mase siyabuka. Sithole noma ukuphi emhlabeni. Downloada i-app Izwi 98 FM. Izwi lomzansi, isiteshi esikhuluma izindaba ezibalulekile. Kunjalo Mbele, isikhathi sakho njengamanje 42 minutes after 8. Khumbula ukuthi mangabe kushawa 9 uhlelo sobe sesilibeka phansi sithethela abanyoza kwethu. Kodwa mina nawe sesengakwazi ukuthi sikhulume sibone ukuthi indaba ezibalekile sithini. Mangabe ufisa ukuthi ukhulume nathi enza kanje. Sithinta njengamanje. Shayela ucingo ku 060 480 7164 060 480 7164. Njengoba benzela umlaleli sezweni sawubona. Sawubona Mkhongo. Ngiyaphila kodwa. Siyaphela Mkhongo, uyaphela wena. Hayi ku right kakhulu. Ngizokuthiwa dudu nibuya noshintsha. Yeah, kakhulukazi mothume mina kodwa. Hayi vele umkhongo wami omdala wena. Eqedile. Ukhuluma no-girlfriend ngakamasho. Yo baba. Ngisacela ukungibhekele lapha kuhlaka lamaphoyisa. Kunamaphoyisa okuthiwa yi-TRT. Izoba yi-Durban Pop. Kube NIU. Angithi lezi inhlaka isebenza ngokuhlukana. So i-TRT imuphi umsebenzi wayo, i-Pop ne-NIU kanjalo. I-TRT noma ngingenayo engathi baba into ababiza nge-tactical response team abazoke bethi if kukhona let's say kuna into eyenzakalayo in one of our malls. And udinga abantu abazokwazi ukungena ngaphakathi ba-extract without ukuthi bekhona abantu abaningi abazolimala. So udinga umuntu otrainiwe ozokwazi ukuthi angene bese ephuma nabo nala igila mkhubo without ukulimaza ama-members of-public. Uthi abanye ubani POP. Yeah, POP is i-public order police lapho ila uzobathola kakhulu uma kuthiwa kunama-strikes noma imibhikisho whether planned or unplanned, kodwa unplanned kakhulu ngoba ibona basuke bazi ukuthi i-tear gas uyikhipha nini, kufanele wenze njani ukuze abantu bangalimali, iziphi izinto ekufanele uyigweme. And then bese kuba khona i-NIU engathi babibiza nge-National Intervention Unit ababebhekele amacala engathi awama-syndicates noma asuke ene potential ukuthi adonse i-attention ithanda ukuthi ibe iningi yabantu, yilabo asuke bezongena khona ke bese beya intervene ke. So bona i-jurisdiction yabo izoba national, akukho la bengeke baze bavaleke khona ukuze bakwazi babe khona. Kodwa lokho engikushoyo ngokusho nje ngolwazi lami engeke ngiyitholele neceleni, ngiyacabanga ukuthi abamaphoyisa kuphela bangabuya basichazele kahle kancane. Kusho ukuthi ngamazwi i-NIU inayo iphepha lokuthi mhlawumbe yabopha mhlawumbe ingakubopha ube nedokhethe lenziwe i-NIU noma umsebenzi wawo ukuthi ifike kuwena ngoba usuke mhlawumbe uhlomile mase nisebenzisa sona na isibhamu ngoba nawe usuke uphethe sona. Ngoba engike ngikuzwe kakhulu ngayo ukugqamile ukuthi baze basho nabantu bathi ucela ufika sitholele i-NIU ngoba sikhotheni laba sebesimise kabi. I-NIU ifike ilekelele kakhulu futhi yawenza umsebenzi kube kusho lapho isuke ishaya ikhanda nabantu. Ngaba kusho ukuthi lokho kusemthethweni? No, iphoyisa ngalinye. Umuntu okusuka uyiphoyisa osengene rank, no matter how low that rank is, unikezwe ama-powers ukuthi aphathe isibhamu, uyakwazi ukusebenzisa into ekuthiwa i-minimum force ukuze akwazi uku-affecta i-arrest. Kodwa if ngizofika ngizo-affect i-arrest kazikalala but ngisathi ngisayichaza ukuthi ngubani bese ngiyadutshulwa, then the next thing engiyenzayo ukuretaliate nami ngokusebenzisa isibhamu engisuke ngisiphethe kulowo mdubulo osukukhona. And unfortunately kuba khona abantu abazodlula emhlabeni, and mase bedlulile emhlabeni kufanele kufike i-IPD sizo-investigate ukuthi kuze kusetshenziswe ibhamu nje besikhona yini isidingo sokuthi lokho akwazi ukuthi kwenzeke. So it's unfortunate ukuthi mhlambe i-reputation yabo baziwa njengabantu
abangabophi kodwa babulanayo kodwa ngokomthetho nangendlela kuyiyona kufanele ngabe bona bafika bazobopha if kuukuthi within the process yokubopha bahlangana nezibhamu and then bazobe sebeya retaliate. Ngishiso yini lokho ngoba ngithi kuthiwa basayina yonke indawo banayo ipolice station babefika eMlazi befika eLamoli befika eNtuzi basayina bathi siyasebenza and then ukusebenza kwabo bese kusala abantu othulwini. So ngizwe umphakathi kuncoma ukuthi hayi amaphoyisa akacela asebenza ngingazi ukuthi ukusebenza ngawo ukuthi kuwukubulala kungeve ukuthi mhlawumbe iphuzu lami nombuzo wami weseka igebengu cha asikho isigebengu seseka njoba zenza into engachazeki kubantu bakithi emphakathini kodwa iNIU le ngizwa ngazuthi inconywa ngokubulala ayinconywa ngokuthi yaboshwa futhi angikaze ngizokuthi ifike yabopha ngihlezi ngizokuthi ifike yabulala. Kodwa enye esingabuye sibuke ngayo ile yesekutheni iNIU ithi mayisifikile ingatholani nabantu abazo-cooperate nabo itholane nabantu abazoyi-attacka abesiyazi defender ukuze ikwazi ukuthi survive ikwazi uzo-effecta into esuke izoyenza. So if isingatholi report ezothi from IPID iNIU thema ifike kwabiyona eshaya qala kwaba khona abantu abadlulile emhlabeni then sesingasho ke sithi iNIU la ifika khona ifika ibulala noma ifike ukuthi seyiqedile mhlambe omunye ngathi maseyibeka athi iNIU ithi la ifika khona ifika idutshulwe bese iyazi defender ngoba isikibona ukuthi is either mina noma mina ngizokwenza umsebenzi wokubopha umuntu mengangilaleli then sengiyaqhubeka lapho. Ngicabanga ukuthi ke wena mmeli wami angeke kube lula ukuthi sithole statement sokuthi ifika yona yabopha noma ifika yona yahlasela kuqala. Ngicabanga ukuthi statement esijalo soke sisithole ngoba ngibuka bayabafikeli bemphakathi kodwa nabo befikelwa. Ngishiso yiloko ngoba nginabo ufakazi la bejwayele ukufika benze khona around uMashi noNtuzuma bafike bedubula abantu bengaphethe ibhamu. Yabona ke baba yes lapho ke isike sidingo IPID. You see make kwafika la kuyoba khona amaphoyisa kwaba khona umuntu odlulayo emhlabeni enamaphoyisa kade involved bese kunekuba khona isuspicion ukuthi oyedwa wabo ufe ngenxa yamaphoyisa. iIPID iyabizwa lapho kuthiwa wozani nizophenya phiko nisuke likhona le Independent Police Directorate kusuke sekuzoba umndeni osuke uzothi ayinisinikeze leyo report IPID ngoba sifuna ukubona ukuthi ngesikhathi efika amaphoyisa afika kwenzakalani and then we'll able to take it from them. Njenga nomuntu ke wena mmeli wami oyihamba enkantolo nje uba ummeli nje oseqopheni eliphezulu usuke wahlangabezana enalo icala elifana leli ukuthi kuboshwe mhlawumbe iphoyisa leNIU ngokuthi yilona eladubula kuqala ikhona zwako wayithonte kanjalo enkantolo ize noma kungeve mhlambe ngabe iwona swakhona kodwa for sure leyo process singakwazi usikusachela awunikeze u2 weeks ngibona ukuthi ngeke ngibuye nawo yini engizosho ukuthi hayi kukhona lingenile endawo nokuthi kodwa masibheka ambubheke labantu ababezwa ngamaphoyisa kaKito ngiyakhumbula nakhona akwenzakalani kubona akugcinwanga kube khona ababoshwayo kubona emva kwesikhathi abantu bakithi sebephinduke baba yimpande zezihlahla. But at the end of the day ubulungiswa babakhona ngoba la kubengenzanga khona kahle kwakwazi ukuthi abantu bakwazi ukuthi baboshwe. Sibheke okwesibili kukhona nomunye engizoku-investigatela yena la ngizama ukuya khona sekutheni in instances la khona amaphoyisa engenzanga kahle ayakwazi ukuthi athathe to task bese kuthiwa woza nawe sizokushushisa ukuze uwazi ukubona ukuthi izinto zakho ukuze uyisebenzise kahle fanele uyisebenzise kanjani. Okay sengiyavala ikushuthi iPOP neCharity ayihlangani nokuthi ingene emagcekeni kubantu let's say abantu abadayisa ama-drugs abantu abadayisa utshwala njalo ngoba sekuvamile ukuthi ngiyibambe ikhiphe igama lokuthi mhlawumbe bakuthi ibamba abantu engisuke ngiclose nabo ngaloso sikhathi ikhiphe igama lokuthi bakuhlabe abantu bakhiphe isimokolo ngoba phela idrink yakhishwa kuthi nina ngazosithatha kancane asibona labo velibwenjolo ukuthi nibanikeze u100 bafuna imali enjengemali kusho ukuthi lokho kusuke sokubugebengu kufanele ukuthatha idrink ubugebengu nokuthi bengene la kufanele bengangeni khona kusho ukuthi obunye ubugebengu futhi into engadinga ukureportwa naleyo asihlokanise kabili-ke ukureportwa ile ukuthi khona imali abafike bayithatha ekwenzeni umsebenzi ngeke lize liye iphoyisa ukuthi libophe la khona kuphula umthetho just because i-task elingene noma i-force elingene ngaphansi kuyona liyona. So if mina ngibona ukuthi ngiku-TRT
kodwa nanga umuntu omtshontshwayo lapha phambi kwakhe angeke ngilinde ukuthi iyento efayela ngabe ibhekwa abantu abaseceleni even nephoyisa liki public order police ngelize lisho ukuthi ayi unit engukuyona mina siyenze lento lizohamba lifike libophe bese kuba khona so la benze khona ubugebengu ibona fanele report lokho nazi afanele report lokho kodwa la sekutheni ukuthi bona benza umsebenzi iphoyisa once laba iphoyisa kakhulukazi lafaka iuniform alihambe liyobopha lalibona khona ubugebengu benzakalile alizubopha into eliqondene nawo kuphela kodwa lihlangane nedrink alihlangane nedrink libopha into ephambana nomthetho kuphela bese ngicishe ngathi ke mina ngoba ngizwe ngconye enayo sengicishe ngathi umthetho kushuda usivumela ukuthi nathi igebengu masihlasela nathi asife sivulele ngenhlavu ngoba phela angconya ukuthiwa awushaya umsebenzi kube kufa abantu ngiyabonga mmeli wami ngiyabonga mkhombi ngibonga mina baba nakona nathi suke sivumelekile ukuthi uyivikele if ubona ukuthi impilo yakhe esengcupheni ukuthi fanele ukwenze lokho within ama bounds okusebenza komthetho nazo zonke izinto zakho khona ngeke uzoyithola usenkingeni nangu abaleli ababili la ke ngiqale la uthe morning umama una 70 years old i-court order how does a court evict a person of that age umthetho uthini lapho okay ukuprevent lezi zinto ezifana nje kanjalo kunomthetho obizwa ngePI Act Prevention of Illegal Evictions Act oke uthi mangabe kuthiwa khona umuntu ofuna ukum-evicta mnikeze notice yokuqala usho ukuthi ngifuna ukufaka amaphepha afana njengale owesibili bese uyakhombisa ukuthi cha nayi iprocess engiyilandelile uzu7 nakumasipala kodwa into ekufanele ifile libe khona ekufanele siyibheke sekutheni fanele sibuye siyobheka nale right yalo muntu umuzo kowakhe noma iproperty kweyakhe because umunye umuntu uzobe sethi yini mina kufanele ngiforfeit ukusebenzisa iproperty yami just because umuntu ohlala khona neminyaka o70 bengingafanele ngabe uhlala khona in the first place so yindaba mina ngizokhokhela ama rates ngikhokhela amanzi ngikhokhela nako konke okunye okuzoba khona and yet I do not benefit from leya property suke sikhona yiko ke kuzothi mase kunama competing rights afana njengalawo bese iyahamba ke inkantolo isiyongenelela kubonakala ukuthi yipi indlela engingakwazi ukuthi izinto zenzeke ngayo ama rights wonke umuntu osuke khona but lo mthetho engikhuluma ngayo iPI Act isuke udalele lokho noma udalele lokho sikwazi ukuventilate kahle izinto zethu kahle nawo ngomunye umlaleli sobona umsakazi ngicela ukubuza ukuthi uma uregister isondo kukhona oshonayo uma ufuna ukubakhipha amend certificate kungani kufuneka uye eHigh Court uyofuna iauthority letter ngisho ngoba akekho onama assets osontweni alright kufanele kuba khona indlela ethi depend ukuthi iregistration yalelo sonto iyahamba yaya kuphi and garden register kanjani if ni register as a NPO non-profit organization uCIPC ufuna kuba khona track record ukuthi azange abikhona lo muntu kade ekhona eqaleni sekwenzeke kanjani so ngisubmithele the certificate yakhe ungisubmithele I letter of authority from umndeni wakhe ezokhombisa ukuthi sezenganyelo ubani izinto zakhe manje if there are any debts asawakolete ku NPA usibona ukuthi hambaza afike kuphi if kuukuthi isonto ne register as a PTY Ltd I private company it means lo muntu une interest kule sonto sikulona noma le sonto ne entity siyakhiwe kufanele kubonakala indlela azokwazi ukuthi abenefit ngayo if there's any benefit at all so that is purely for administrative processes ekufanele sibize sithi kuona eyiphi indlela esizokwenza ngayo ukuze if lento yenzeka ngokuhamba kwesikhathi sikwazi ukuphuma sengabanga nankinga nakhona futhi akahambe nje eka master fika afaka application yakhe then uzokwazi ukuthi abe covered ke ngivale ngalo umuntu osebenza eJaldini waxoshwa kuthiwa ubile angalifaka yini icala kwabaka legal aid akagijima olifaka sesiyimi ngoba sesiyimi ezokwazi ukuthathele nezinto zakhona and then besenza sure ukuthi imayise yakhona ufike uyochaza ukuthi kwahamba kanjani nayo yonke into sisiyimi ezobe siyalithatha kudabilisa phambili depending ukuthi ufakazi bakhona kuhamba buze buyofika kodwa sisiyimi iqala khona uzoba covered wenza sure ukuthi you are still within time if kuukuthi isikhathi esigejile uyakwazi ukuapply condonation kodwa fanele ukhombisa izathu ezithi yindaba ubelethi ngiphuthume ngiyengala sezonisawubona Yebo sabona Mr. Zikalala. Niyaphila baba. Yebo ukhuluma noJamu ukhuluma. Yebo baba. Ngizocela ukubuza la Mr. Zikalala ukuthi uma ngabe wawuclaim kwa road accident fund. Ngommeli. Then ummeli akwazi ukuthi imali isikhona. Aze akutshene nemali ukuthi malini. Kodwa besathi ulindele ipayment kuze kuphela isikhathi.
kuyadinga ukuthi wenze kanjani ngizolalela emsakazweni. Okay, isikhathi singakanani ususilindele? Angizwa Usinilinde isikhathi singakanani? isikhathi udlule 6 months akubeka ukuthi imali isikhona. Okay. Sometimes u-RAF ukuthatha isikhathi eside ukuthi ukhokhe from personal experience. Sengeke ngawulinda mina 6 months esilinde from i-date esanikezwa ngayo offer say accept leyo kuthiwa nje imali izongena kudlule 6 months uzophela. Into engingayisuggest ukuthi uyenze qhubeka kummeli ufike ubuze kuyena uzokwazi ukuthi aku-update ukuthi udaba selihambelezela afika kuphi. Kune remittance abayikhiphayo ke kodwa on a monthly basis esikukhombisa ukuthi yes imali it's certified ukuthi izokwazi ukuthi ingene. Mhlawumbe ukuze ukwazi ukuthi uyibambe nawe noma nikwazi ukuthi nibe right, cela leyo remittance uzoyithola on a monthly basis. Iyogcina ukuphuma leyo remittance makuwukuthi imali isikhokhiwe. So mina ngasakukhombisa le remittance esikhuluma ngayo then ubokwazi ukuthi imali singakuyena then sefanele aqale phansi bese yayidispensa depending ukuthi nani uvumelene ukuthi nizokhokhelana kanjani. Senze kanje sizweni sobona. Bazikala. Niyaphila baba. Siyaphila Mthiyane. Bamthiyane. Quickly kungenzeka yini ukuthi ummeli ayidle imali yabantu ababe kufanele abakhokhele. For instance, ababesuke beboshwe ngokungemthetho bakhokhela estate noma umuntu linyalelwa ingane esibhedlela something like that. Kuyenzeka yini ukuthi ummeli ayidle imali efana nale? Kungenzeka yini izikalala ukuthi abahlali bawuthathe on umasipala baze bayofaka enkantolo njengabahlali uma ungabasevisi ngendlela abacabanga ukuthi badeserve ukuthi basevisiwe ngayo. Okugcina u-IEC unalo igunya lokuthi on behalf of u-complainant ngoba eqaleni likababa uZuma uno-complainant. On behalf of u-complainant kube uyena othatha imatter ayise constitutional court. Akuyena yini u-complainant okufanele athi ngiyadlulisa imatter ngoba ngicabanga ukuthi inkantolo ayiliphathanga ngendlela. U-complainant hayi u-IEC. Okay. La kufanele sibheke asiqale kuleyo yokugcina. Kufanele sibheke ukuthi ubani umuntu aggrieved kuleyo process noma othi angijabulile. So la u-IEC othi ngendlela inkantolo ethe mina ngiyiphathe ngayo iyonto engingavumelani nenkantolo. So who's aggrieved at this point? It's not the person ofake objection. Yes, part and parcel because akathola into akade ifuna nawe uzoba nenkinga. Kodwa umuntu okuyena ophatheka kabi kakhulu la kuthiwa khona i-decision making process yakho IEC ayihambanga ngohlelo. Then uyena IEC uzobe sithatha udaba lisoko appeal ngoba ufuna a different outcome. Bese kuze kumbuzo wesibili, yes it can. Ungakwazi ukuthatha umasipala wesenkantolo uyothi sifuna amasipala ukuthi ama services akho wenze. There is umasipala ose-Free State noma eBethlehem angaphazama. Harrismith yes. Where umphakathi wahamba wakwazi ukuthi uthole ama-services ukuthi akamanage yibona after usubuye enkantolo usuyochaza ukuthi izinto zisebenza kanjani. Kunemthetho emithathu esebenzayo masekuza komasipala, Municipal Systems Act, Structures Act, Municipal Finance Management Act. Nakhona mangakhomplayanga nawo then usukwazi ukuthi bese uthi cha ngicela nilungise la masipala amanihluleka ke nilethela kuthina khona sokwazi usibe covered. Bese sivala ngale yommeli. Yes, there have been cases la abameli khona beyidlile imali noma benze okungalungile ngemali yabantu. Yiko ngeke ngithi mase kutheniqedile ukusebenza akucele i-invoice and statement yakho. I-invoice sikuzokunikeza just a rough breakdown ukuthi imali ekhokheke kanjani. I-statement isuke sike detailed ukuthi sihambe safika phi sakhokhelane sangakhokhela ini senza mophu umsebenzi ngeliphi isikhathi ngeliphi ilanga for isikhathi esingakanani. So iyona ke leso ke sizokwazi ukuthi kunikeze clear picture ukuthi imali yakho idliwe noma idlwanga yini. Kodwa ngiphinde ngi-express lena ke ngesinye isikhathi ama disbursement athathwa from le mali esuke siyitholile unless if kuukuthi siwine as per court order in the court order yawakhava lama cost ama disbursement ukuthi akhuluma ngani. Ayini ama disbursement? Imali esuke ikhokhwe office for i-benefit of icala lakho ukuze sikwazi ukuthi siko comply nezinto esuke ifunwa yila suke siyoclaima khona. Sithatha u-RAF
So if ithi RAF sifuna ukuthi kube khona ama medical records abese ethi udokotela osuke ezobheka ama records akho ukuthi uthini mina ngifuna 15,000 waleyo report sit us now and then ifirm bese iyawukhokhela masicala leni useniwinile kufanele siuphindise phela 15,000 la so uthathe khona it won't be part of lo 25% noma fees esuke siwathathile. So yiko ngithi kufanele ubheke ukuthi i-statement and invoice sakho sithini then uzokubusa uyokwazi ukubona ukuthi hayi cha indlela engicharge ngayo la ngicharge ngalendlela nawo kade kukhona naka abakubhekile naka abangakubhekanga. Isikhathi sakho njengamanje seku9 uhlelo lethu selifike ekugcineni intambo sengiyibeka phansi zidlulisela koza kwethu mina nawe ahlangane next week ngolesibili sikhuluma indaba ezibalekile angisheleze inombolo ezibalekile uyidingayo 031 305 0909 noma u063 747 3848 lapho uzokwazi ukuthi usithole mina nawe asibonane next week uzobonana.